Kwey'ngane zakwethu anginibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV. Ngicela ukuthi uyafilela ikhasi, ngicela wenze okufanele ucofa u-subscribe, ulike, uphinde ucommente ey'ndabeni ey'ngenayo. Izona iy'ndaba ey'thinta uMax Makhanya osanda kuxolisa laphana ey'nkundleni zokuxhumana ngokuthuka iSilo isiZulukazi lithini kanye nobaba uNyazi lwezulu okuwushembe. Sekuvele iy'ndaba lapha ey'mangalisayo ey'vezwe uDubula la khona anqumela khona uMax Makhanya ugwayi katiki okuwu-24 hours ukuthi echaza ukuthi kungani exolisa kubaba uNyazi lwezulu kanye neSilo samabandla wonke isiZulu kazwelithini. Kodwa-ke ngale ukhuluma kakhulu nansi inkulumo kaDubula ayibhekise yena uMax umfoka Makhanya qi. Nazaretha ngiwathuka ngiyaxolisa kuNyazi lwezulu. Mana womfana mana angifuni le ukuthi siyithathe ngokusineka nje, angifuni sisinekele le. Usuyaxolisa namhlanje engani wena wathi awuxolisa nje, wathi nilalela abantu abawu3 la emhlabeni, wakhohlwa uNkulunkulu wakho wakuletha emhlabeni umama wakho nobaba wakho, wathi nilalela abantu abawu3 ongebona ngisho umndeni wabo, ongebona ngisho ini, usukela abantu nje basemzini yabo uzothi ulalela bona abawu3 bayakwazi ukuthi wakhandwa kanjani. Wathi ulalela uKhuzani, ulalela ubaba Jacob Zuma, ulalela uBhaka. Uxoliselani namhlanje baba? Yini lenza ukuthi uxolise namhlanje? Lalela ke baba, ngifuna ukukutshela nje kahle, angifuni futhi ukukuthethisa. Ngunikeza 24 hours. 24 hours. Njengamanje ngoba ngenza le video nje u9:10 ngoba ngenza le video. Kusasa after 10 kusasa ngiyadedela mfuthi ifayila lonke lokuthi uzofika exoliseni nje kwenzakaleni. Ngakufonela mina ngakutshela ukuthi wena uyafuneka eNdlunkulu. Wathi wena akho umuntu ozokwenza nix, ufonelwa yimi. Ngathi cha ndoda, sondela eNdlunkulu, xhumana noDr 3 second. Wathi wena uxhumaneleni noDr 3 second. Kunjani namhlanje siwazi ukuthi imali zoxolisa wena engani wathi uxolisa wena. Lalela ke baba, ngiyalidedela lonke ifayila lakho ukuthi uzofike la xoliseni. Ufike kanjani? Uyafuneka eNdlunkulu baba. Ngimbonge futhi ubaba uDr 3 baba Dr 3 second ngiyabonga baba. Ngongavumi noZulu wobaba mkhulu no angazi ngabala ngithini. uZulu wonke ngongavumi nawo. Ngiyabonga Dr 3 second. Ngibuya ngibonge futhi kuye baba Dr 3 second ngongavumi nebandla lakwashembe lamaNazaretha. Ngiyabonga baba ngongavumi nalezi zinto eziwu2. Ngiyabonga baba. Ngingangaweke mnomzane lo nothayile ekhanda. Ngathi kuwe sondela kubaba uDr 3 second, ngiyibona lento yakho ukuthi iza kanjani. Wayitshela ukuthi wena uyinkunzi. Angithi kade wenza ivideo wena uthi wena uyihambela wena awunankinga wena uyazi ukuthi khona bakulandelayo wathi kunjani namhlanje? Kunjani namhlanje? Nginginikeza 24 hours baba. Ukuthi wenza ivideo usho ukuthi uzuxolise kwenzakaleni. Bese kuthi uma kusuka lapho uhambe uye kuBobo. Uyoxolisa lamasimbo wawasho ngoBobo. Recover Bobo, recover mfuka Mhlongo. Ubuye ndoda uzoyilwela impi zakho ngoba baningi abantu abacishe bangena emasimbeni ngalento yakho yokulimala kwakho. Buya ndoda uzoyilwela izimpi zakho, buya mfuka Mhlongo, buya nje manje recover baba. Ubuzoyibampela izimpi zakho. Bese uyabuya lapho uya kuBobo. Yazi khonto ongayazi weMax ukuthi mhlawumbe ngiyayazi. Wagcina nini embumbulu la uhlala uthi ungasembumbulu khona? Lalela baba, wena washaya umama wakho, wena ushaya umama wakho umshayelo ukuthi umama wakho uthi wena wadla imali zakho zakaRef. Uthi wena wadla imali zakho zakaRef. Kusho wena umama wakho wamshaya wambeka isandla. Qede lapho wazodufa la emkhukhwini eRandburg. Wena wazoduva la emkhukhwini eRandburg. Wagcina nini ekhala uthi kusembumbulu khona? Wagcina nini? Umfana onjani okwazi ukushaya uNkulunkulu wakhe esemhlabeni embeka isandla? Umfana onjani? Angithi njengoba uhlala uqamba amanga nje lokuthi ungasembumbulu usho izitrade zakho uqamba amanga ngoba vele uyazi ukuthi awusekho khona, usuwabhunguka wabaleka.
nakhona wawukade vele ufike ngomama wakho kuloya muzi loyana umama wakho laga nakhona qede lapho siwazi ukuthi umama wakho kumele ufike umjikele kuloya muzi loyana umbukanise nezwe umbukanise naloya umndeni loyana owakhulela kuona qede lapho uhambe uyoduvala emkhukhwini yaRandburg. Angithi siyazwe ukuthi la enakho la eAlex anganoma iAlex shopping center or imall liyana leyo sebenzela khona eNedbank. Ngabathi angikwazi lokho. Ngangawe mnomzana. Maxi mina ayikho into engayazi ngawe. Ayikho into engayazi ngawe. That's why ngenza ubuntu kuwena ngathi mina ndoda. Sondela ku Dr. 3 second. Lento yakho ngiyayibona ukuthi iza kanjani. Wathi wena uyinsizwa wena. Namhlanje awusayona insizwa. Awusayona insizwa namhlanje. Shame on you. Lalela ke baba ngifuna ukukhuluma kude namhlanje or kakhulu namhlanje. Ngithi kuwe ngunikeza 24 hours ukuthi sifike kanjani ekutheni uxolisa. Angihleki nawe futhi angisineki nawe. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi mawukhuluma ngodubulo ukhuluma nobani. Angithi uyazi na ukuthi maxolisa kumele ukhiphe inkomo. Namhlanje usukhohliwe wena lokho. Wachamela phekwa wachamela phekwe inkosi yamaZulu lesihloniphayo uba yedwa into abezitha. Wena wazi ukuthi kumele umchamele umzombiza stepfather. Who are you? Who are you wena okwazi ukubiza inkosi yethu njengamaZulu esihlonipha umhlaba wonke uzombiza ngokuthi wena ustepfather?